Samaran guys, nginamukela ku-vlog yami namhlanje. Spend a day with me asamenze emsebenzini. Kuma-decisions wonke ngiyawathatha kulo nyaka. Yabo leyo transition from i-afro ngingene kule type yenwele clockers. Angikholwa ukuthi mina sonenwele ezinhle kanje futhi engahluki. I-traffic M1 guys njalo ekseni hayi cha shembandle egoli. If uyabuka ama-YouTube vlogs ami uzokhumbula ukuthi ngahamba ngaya ePep ngawathenga ama-throw for ama-client ami because egoli kuyabanda ngewindi. Yazi nje indlela engathanda ngama-client ami ngathi ngahlezi nje kukhona something engasurprise ngawo engwenzela wona, and I really love my salon guys. So next time awufika uze ngathi uyagodola sizokunikeza i-throw spin esikuthi fa ngeti. Namhlanje bengena ama-client awu-2 so ngaqala ngakwenza itiye ngizokwenzela ami nelamngane nami Nombuso mase sidla namagwinya. So amagwinya guys athengwa inombani usuku ezofika kuqala emsebenzini odlula nje ngakwesitolo samagwinya. Uyasibhalela egroupini athi guys nakho ngibona amagwinya bese yasithengela ezana. Enye into esengirealizeile ngami ukuthi ngiye-winter ngiyalamba guys. Hayibo, I think i-client lamandisa leli ubese khokha. Enye into we guys emsebenzini siyaphana nje ukudla. Mawuphethe ukudla okumnandi uyafika nje uzosiba. So sonke siyathanda ujeqa, so umandisa sonke usiphathela ama-slice kajeqa wenziwe uyena ngezandla zakhe. Lolu suku belishubile sonke sisebenza nakwafika ipackage yami yakadwale ngithazongibona ke sengilukile. Nami ngapha bese ngiqeda ukwenza iphondo lami. Client lami uthenja kalithanda iphondo li too much, so nje canga lo ngilikhathile. La uthe buya sisi uzokhatha futhi okugcina please. We guys, I think abantu abaningi balithanda leli phondo lelikhulu line drama because abantu abaningi basuke beye ku graduation noma usuke emshadweni noma emcimbini, so nje ufuna lithi nje ngiqede ngimkhokhise bese ngilungisa i-happy yami for my second client. Lana ke besenza isibonga curls azangize ngishuthe that time isenza because bengijahe isikhathi, but saqeda umuntu mase yibuka kulesi sibuke sithi wamuhle Jom ngivela ngibona ukuthi ya lo color ungenisile guys, bangantshela ukuthi njalo kufika umuntu nje asicela lo color. It's the same color engangwenzile nami kwi natural twist yaka darling, but ke it's understandable color of the season i-winter phela manje. La bese siqedile ukusebenza sonke namhlanje Nombuso secheck ukuthi sonke siwarecordile ama-client ethu. Yabo mase siphuma sesiyemakhaya ngathi amanga sesiyophumula siphinde sivuke kusasa sisebenza. Iphela live vlog yami namhlanje. Thank you for watching. Bye. Ngizokubona kwi vlog elandelayo.